Imithi yokwelapha isichitho. Ngabe isichitho sikhishwa ngani noma ke silashwa kanjani? Kanti ke ziningi izindlela zokusikhipha isichitho esingapheli. Namhlanje ake sikhulume ngazo. Kuneziwasho ke eziningi ezinhlobonhlobo, kanti uma udinga isiwasho ungangithinta ngizobe sengidlulisela kumkhulu ozokusiza ukuthi ke ekuposele leso siwasho esiqondene nawe, ikakhulukazi nje nazo ezesichitho zikhona. Sizobheka ke iziwasho namakhambi esiZulu akwazi ukukhipha sona isichitho. Isiwasho siyasikhipha isichitho, umuthi wesiZulu futhi nawo uyasikhipha isichitho. Ikhambi lokuqala, ukubuyisela isichitho emuva, udinga ke lamakhambi alandelayo. Lena ke imithi yokuphindisa isichitho emuva kumuntu osithumelela kuwena. Umvuthuza, uzifunele, uphindele emuva kanye novimbukhalo. Uyakuhlanganisa ke lokhu ukudlokodle ngomkhonto ukhulume. Usho ukuthi isichitho masiphindele kulabo abasithumelayo. Bese siba nekhambi lesibili. Ikhambi ke lokuxazulula isichitho esisebusweni. Umgqwaliso ebusweni. Udinga imithi elandelayo ukwelapha isichitho. Isicimamlilo, nukani kanye nomaphipha. Umuthi wokufutha lona ukuze ukhiphe isichitho. Kanti-ke maningi namanye amakhambi okulapha isichitho. Wena ke uma ukuthi ke khona isiwasho osidingayo, ngicela ungixhumane nami ku WhatsApp noma uthathe inamba kwibhayo ngizokudlulisela kumkhulu uzokusiza usheshe ke uthole isiwasho. Noma ngabe siphi ke esinye isiwasho osidingayo usungasibhalela ukuze sizokwazi ukuthi sikuposele la ukhona. Nisale kahle.